Uzana nana nginichazele abantu besifazane. Umuntu wesifazane nomuntu wesilisa abasoze balingana. Nanoma ngabe kuthiwa nisebenza ekhampanini eyodwa, kodwa nisoze nalingana. Lo 50-50 eniusho yakukho. Ngoba umuntu wesifazane once wazala ingane, i-value yakho iyehla. Nangezi ukuthi ngithini. Angithi umuntu wesilisa lobola, umuntu wesilisa bafethu angazala aze ayofuna ukufika la afika khona. Abe no 30 weingane. But mase lobola yena. Akukho la kusuke kwehle khona. Ngiyaxakeka ke manje ngithuka ngoba mina ngiyala izingane zenu lezi ezizala kakhulu. Ezizaliso ukuthi nani nasiyalo. Ayikho ingane ongayiyala nawe usaqoma, usaphuma uthatha isikhwama uhambe. Uyolala endodeni for 2 days. Lapho uzele i2K. La 2006 noma 2004 vele unika siphi siyalo. That is why ngithi siyabantu besifazane siyacoshwa. Ingakho namakhehle ethatha lezi ingane ezingazele. Ngoba nina nisalaleli phela idlozi lithi uma usuzele nje uphithizele ekhaya nisuke libona umfazi. Suke selibona umfazi idlozi. Otherwise fanele lishwelezwe idlozi hlatshwe imbuzi ubikwe. Ukuthi njengoba ezele nje lo la ekhaya yiphutha akasiwona umfazi uyintombazane. Ngeke ngize ngisho indodakazi ngoba indodakazi umuntu oganile uwakhishwa ngebhokisi. Njengoba nje lo esezele la ekhaya akasiyena umfazi sisayidinga inkomo. So ni busy niyathuka. Vele nje umuntu wesifazane bafethu usuzele i-value yakho iyehla and umuntu wesifazane awusoze nje walingana nomuntu wesilisa. Ingakho ingane zenu zimitha kanje. Wes ziyashada ingane enizalayo bantu besifazane ama2K yena ayashada adlula nina. Ingoba nina nadedela impilo nangafuna ukutshelwa wazala ingane yokuqala wayibona usumfazi wayibona usuyimpongo. Angithi nanizi impongo nina. Anicoshwa nina ngithi nisebenzisa 50-50. Ngoba ningama manager. Uyala uthini ingane yakho? Yala ke i2K lakho ke seliqalile ke liyajola. Ingane zokuthethe ilalela manje ngeke ngize ngiyalwe kuwe mina. Usaphuma uye kwi-groove uhambe nabantu besilisa. Nami ngifuna ukuzwa lobo umnando okwenzayo. Ingoba niyabona vele ukuthi nginitshela ini iqiniso. Mina nje ngize ngiyeke unitshika. Ngalama video ami bengiwenza mina bengiqwashisa ingane ezingakazali ukuthi ningazali. Impilo ayikho right. Impilo ayikho right la ngaphandle uma usuzele. Uma usunengane emfethu. Suke sekushintsha okukhulu ngisho esidalweni ngisho edlozini umkholelo usuke sekushintshile. So anivula amehlo. Ngidiniwe.